I know ngifonela omunye umfana osemakhaya, mfowethu, sengi-right empilweni, ngingamtsheni sonke isitori, sengi-right empilweni, ngicela ukuthi sihlangane elokhuzini eBhaliso kusasa, or mina ngizogibela ngize elokhuzini eBhaliso edrobheni, then ngikuthathe unayo license lo mfana wayenza sifunda. Hayi, sihambe, angimthathe, sihambeni sekhona. Kwaba uyena ongidriver, bangitshela futhi. Oh, usuthenga imoto vele manje? Angiyithenge, nginikeziwe for free. Oh, okay. Imoto zohlobo lwangempela nje, ama V class. Ha. No G63, because ngine garage la khona lapha. Yes, so leli phepha ngilisayina vele lalisho yonke into ukuthi imithetho lofuna ngiyigcine. Ngoba ngangivaliwe nje baba ngendwangu, mase ngiyakhetha ngakhethayo, ngaza ngikhetha kune alphabet engayikhethayo, shuthi alphabet engayikhethayo long life, ukuthi ngizophila impilo ende nginalezi zinto, ngoba ahlukahlukene khona i-short term nje impilo, so mhlawumbe uzogalelwa inyanga eziwu-6, uyikhethele wena. Qondani nje uphonte yiphi ilokhuzana i-alphabet. Mina ngabe uNkulunkulu njengoba ngisho waba nomusa kumina, namanje ngisambonga. Hayi, si mfana bangitshela ukuthi umthetho ukuthi yona every night you spend, uyayispenda le mali sonke isikhathi ebusuku, you don't sleep, ulala wena emini, ebusuku awulali, uyahamba emabha, emashibhini, emathaveni, uspenda le mali, okusho ukuthi ahlahle uyayiwasha ngamanye amazwi, ukuthi indlela okufuna ihambe ngayo. Hayi, okay-ke, senze njalo nalo mfana. Lo mfana nawe ihluphekela, angabuzi lutho. Uma ngithi hambe sendaweni ethile, sihamba, umqondo wami akusesimina lona engizaziyo, sengiyaprogram, yabo, ya, sengiyatshelwa ukuthi angenza ukuthi, angenza ukuthi, angenza ukuthi, angenza ukuthi. Hayi, senze yonke lento, sihamba ama-night club, yonke lento. And futhi uma usukulento baba, awuhambi indawo yokuthi ngisuka la mhlawumbe nge-Richards Bay, uyahamba nje indawo eyikude. Hayi, okay, kuhamba isikhathi, hayi, ngizwe ukuthi hayi khona bangivuka, ngivuka ngikhathele, umzimba wami ukhathele, mangivuka njalo umzimba wami ukhathele, ngingayinaki lento. And bengithandaza ngisangena kulento, kodwa manje umthandazo angisathandazi. Hayi mfethu, qhubeka, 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 yenzeke lento. Emve kwalokho kube khona isimo la engibona nje ngikwenye indawo, le ndawo esesengithini, ngiyibone sengiyona emkhathini. Ya, ngibone sengiyona emkhathini le ndawo, sengenza ama-rituals manje aphezulu, engakho ngisho ngithi okwenziwa emhlabeni kumfana sezulwini, engangikwenza la, ngangikwenza le, ngaphinde ngakwenza le.